Ibishisa phansi inkulumo mpikiswano esishayamithetho saKwaZulu-Natal ikhathi kuhlezi iPhalamende lezingane iMandela Children's Parliament. Bekuphungwa ngezinto ezithinta ngqo intsha kulelizwe. Izingane ezincane zingabantu abangenanxa namuntu kanti sidinga nje uthando kunakekelwa kanye nokwelulekwa ngendlela efanele. Lokhu akuyona into izingane okumele ziyinikwe ngoba zenzelwa umusa kodwa kuyilungelo layo yonke ingane ekumthethosisekelo wezwe. Labaholi bakusasa bafuna kushicilelwe eminye imithetho ukuze kuqhakambiswe lamalungelo. Namhlanje ke bekunenkulumo mpikiswano ngezingqinamba esikhungethe izingane ukusuka egegebengwini udlame lwenzeka esikoleni kanye nodlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Schools nowadays are not safe due to gangsterism and robberies. Media needs to be monitored in its portrayal of gender roles and broadcasted content through daytime media, at least prime time. Children should be allowed to take part in decision-making processes. Njengoba lesicabo besibanjwe okwehlandla lesishagalolunye amalunga avumile ukuthi sikhona izinguquko kanye nokubandakanyeka kwentsha emsebenzini kahulumeni kanye nezinye izikhungo. Komishana yamalungelo abantu sizoba nophiko olubhekana ngqo namalungelo ezingane. It is envisaged that the unit will carry, among others, out the following roles: establish an efficient and effective complaints handling office with an emergency toll-free line that will be available to children. We have got to become accessible to children. The platform is to familiarize you and inculcate in you not the protocols, the pomp, the ceremony of Parliament, but the underlying values and principles of our constitutional democracy. iPhalamende liphinde laqoka amanye amalungu kanti lihlela ukuthi isifundazwe ngasinye sisungulwe elayo iPhalamende lentsha. Ezindabeni zeSABC ngu-Ayanda Mhlongo eMgungundlovu.